Hallelujah. Let your living waters flow by my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every Thank Obani abathi siyabuya ngonyaka ozayo futhi khona lapha? Khona lapha, siyabuya khona lapha. Usekhona uSibusi Ndlela. Are you ready for uSibusi Ndlela? Zokujikisa. Mthakathi wokwasisho. Are you ready for uSibusi Ndlela? Okay, cela sime ngeenyawo zethu bazalwane egameni likaJesu. Cela nesiphakame sime ngeenyawo zethu. And welcome on stage uBhuti uJumbo. Azofika phambili. Sanibonani. Sinesho sonke. Singasho sonke. Kuze sisebenza naye yonke indawo, uhlala nathi, sisebenza nathi. Siyajabula kuyintokozo ukubona sapota ngale ndlela le. Siyethemba ukuthi uzokhula phambi kwethu basebhekile aze besifisa ukuyibona ngayo. Unkulunkulu anisikelele njalo, manisalele izandla zenu kwibrand kaZulu. Sibonga kakhulu nakwibaphasile malini nabo bakumaketha nosisi uCrazy, abanye babazi nobuntu. So namhlanje bafike bazosapota njengabazali banye bakaZuzu, iLembe Brothers. So bafike bazosapota thina, sibashayele izandla nalabo. Okunye ngibonga laba mina abakwi-industry, ngicabanga ukuthi umuntu ozobonga akuzoba lula ukuthi ba-recognize. Bakhona la eThini ngolakibeka bona abantu abasebenza umsebenzi kaZulu nabaya obajika abantu abajika bonke laba. Ya, ngicela sibashayele izandla bona abasebenza umsebenzi kaZulu. Ibhele ezandla nayo nabo Crazy naba nabo namabhele sinawo awu-two, ile kaZuzu bese ile yasemsebenzini kaZuzu. Siyabonga kakhulu ngani. Sibonge bonke abantu abasisapotile, abama-artist abadele uthongo ngabo bathi-ke bazozo-celebrate noZuzu. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Okwami nje ukuthi ngibe la bese ngidlulisele ku-MC. Ngiyacabanga ukuthi uzozothula ubaba uThikothi. Ngicela ukuthi u-MC asondele khona sizokwazi ukuthi ngale energy esinayo sizokwamukela ubaba ngendlela sizokwamukela ngayo. Ngicela u-MC obekade uhlelo asondele. Onjengaye abaningi bayamshiya, ukubanamina Kanti nje lokuyinkomo manje zazashintshe kancane. Isimo.